kwenzekani kwenu? Hey mntanami kwenzekani kwenu? Hey mntanami kwenzekani kwenu? Uhamba uhlala kwenzekani kwenu? Olapha nalapho mahambe hlala. Uhamba uhlala kwenzekani kwenu? Olapha nalapho mahambe hlala. Uhamba uhlala kwenzekani kwenu? Olapha nalapho mahambe hlala. Hey mntanami kwenzekani kwenu? Olapha nalapho mahambe hlala. Hey mntanami kwenzekani kwenu? Olapha nalapho mahambe hlala. Uhamba uhlala kwenzekani kwenu? Olapha nalapho mahambe hlala. Uhamba uhlala kwenzekani kwenu? Olapha nalapho mahambe hlala. Hey mntanami kwenzekani kwenu? Olapha nalapho mahambe hlala. Asho phela madoda umafika into edlungile bonakale ngoba kukhona yena. Uyinkosi ngokwakhe kwabo ngoba bamoyi kahle bengene ekhishini abandla luvalo lonke bakholeze bathi babantu abakahle bonke. Lithi ndilapha nje ngisibamba ngisuka khona phansi esigodini sikaMahetshe Mdumazulu kuthi idolobheni usekesini. Ngimile lapha kwaMkhatshwa ndiphethe yena ubhunga lempuku edwesini. Hayi madoda, sixakene nento apha. Kunabantwana nje vele ubabone elalini behleli nje ungazi umntwana usukaphi. Kona ndiye ndizibuze nje uba abanye abazali nje babagcina kanjani abantwana bengabazi. Ndiyacela nje kwalapha emakhosini uba mabakhe bayingenelele le nto. Inzima le nto vele ubone umntwana nje umazi. Uhamba nje ehlala umazi uhamba egcogcoma imizi nje. Mayike ibhekwe le nto. Yinto inzima kakhulu abantwana sebehamba behlala emizini. Hey mntanami kwenzekani kwenu? Hey mntanami kwenzekani kwenu? Hey mntanami kwenzekani kwenu? Uhamba uhlala kwenzekani kwenu? Olapha nalapho mahambe hlala. Uhamba uhlala kwenzekani kwenu? Olapha nalapho mahambe hlala. Uhamba uhlala kwenzekani kwenu? Olapha nalapho mahambe hlala. Hey mntanami kwenzekani kwenu? Olapha nalapho mahambe hlala. Hey mntanami kwenzekani kwenu? Olapha nalapho mahambe hlala. Uhamba uhlala kwenzekani kwenu? Olapha nalapho mahambe hlala. Uhamba uhlala kwenzekani kwenu? Olapha nalapho mahambe hlala. Hey mntanami kwenzekani kwenu? Olapha nalapho mahambe